Mfethu. Sure. Hayi, indaba yakho. Manje uthi wena unomlungu nawe emsebenzini? Yeah, Umlungu okuphethe oyindiya? Ya, uyena mlungu wami. Kodwa akayena umlungu, uyindiya? Uyindiya. Umlungu, umlungu oyindiya. Emsebenzini. Wena awume wena awuyena umlungu emsebenzini? No, mina ngiyena umlungu, kodwa ngiyena umlungu emsebenzini. Uyena umlungu wami. Oh, umlungu kuze kube yindiya elingasiyo umlungu nalo, kodwa liwumlungu kuphela? Uwumlungu ngoba ungiphethe. Oh, wena uyena umlungu ngoba awuphethe? No, ngumlungu lo okwebala. Yena uwumlungu wami umlungu. Ngoba ungiphethe mina. Oh, okay, so wena umlungu kodwa uyena umlungu? Umlungu kodwa ngiyena umlungu emsebenzini. Emsebenzini. Yena uwumlungu, akayena umlungu kodwa uwumlungu, kodwa akasiyo umlungu ngempela? Hayi, yena umlungu wangempela, kodwa uwumlungu wami. Umlungu wakho. Oyindiya. Umlungu elumlungu. Eliwumlungu, yes. Wena umlungu ongasiyo umlungu kodwa umlungu. Yes, mina ngumlungu ongasiyena umlungu emsebenzini, kodwa ngumlungu Kodwa okwebala, ngumlungu. Uba umlungu after, oh, usuke umlungu kodwa ungasiyo futhi. Ya, ngisuke ngumlungu, yes. Ngiyakuzwa manje. Oh, so umlungu manje la? Ya, kuyimanje ngumlungu, uyabona la, ngumlungu. Ngiyakubona, ngiyakubona, kodwa awusiyo umlungu futhi. Emsebenzini angibi umlungu. Uyena lo baba lo osiphethe, lo oyindiya, uyena owumlungu. So uma ungapromote ungagcina usumlungu? Hayi phela, uzobe sengiphethe phela. Bakupromote, bebekwenza umlungu. Bafaka abantu ngaphansi kwami, imina ngizoba umlungu wami. Umlungu wabo. Ngibe nguwumlungu vele. So wena kusho namanje ngoba uyafunda, ufundela uba umlungu, uyafuna uba umlungu uma usumdala? Ya, mase ngimdala ngifuna ukuba umlungu. Ufuna uba umlungu. Ngoba ngifunda nje, Okay. ngilungisa Ngifuna amaphepha. ukumotivate umuntu osekhaya. Ya. Ngizothi kuwe, mntakababa, wena wawuthi usemncane ufuna ukuthi basumdala ube umlungu. Yes. Ngizothi kungenzeka uma ungayimisela nje. Funda wena. Ungaba umlungu masumdala wena, ngoba kuyenzeka uthathe umlungu angabi umlungu, yabo, kwese kuthi ongasiyo umlungu abe umlungu, wena umlungu naye mepromote agcine sewumlungu, yabo. Kodwa kusho ukuthi ukuba umlungu into iyafundelwa. Ngenza nawe ungazalanga umlungu ugcine sewumlungu, kwenzeka kube uzalwe umlungu, ufunde uzoba umlungu futhi. Phela Yabo. hayi, lokho kwebala lokho ukuthi uphethe, angithi umuntu ophethe noma ibhosi yakho umbiza ngomlungu wakho. Okay, yabo. Hayi ukuthi ufundele ukuthi usuzoba mhlophe nawe. Oh, ungangaba mhlophe kodwa uthothi umlungu. Yabo. So ungacabanga ukuthi uzofundela uba mhlophe. Uzofundela uba umlungu. Uzofunda uba umlungu nje kodwa ungabi mhlophe. Hayi. Umukele lokho. Kuyazwakala. Ya, no, kuyazwakala. Ngiyathemba sizone emakhaya. Sophinde sihlanganeke khona la khona kusasa. Esewumlungu.